Uzodinga nophini-ke, ophini babalulekile musa qala ukuthunga. Uyabasebenzisa ukubamba indwangu noma musika usika ngephethini bayasebenza ophini, babalulekile kakhulu ophini. So uyaphina kanje uma wukuthi usufuna ukuthunga, uphine kanje, uphine ubasebenzisa kanjena. Uma wukuthi ubaphine kanje uyakwazi ukuthunga ungawakhiphile, yabo. Ngithi ngiphinile la sengizothunga inaliti izobajomba ophini uma wukuthi ubaphine kanje. So noma ungabakhipha ayikho inkinga ngoba inaliti yomshini izobajomba. Angithi uyabona nami ngiyathunga, angibakhiphile ophini. Uma wukuthi-ke ufuna ukuvala isitishi sakho, u-reverse lo. U-reverse lo, reverse back stitch le. Uma wukuthi ufuna ukuvala isitishi sakho usebenzisa lela bhathini, lithunga liphinde lisele emuva uma uthunga, kuthiwa i-back stitch. Liya-reverse-a, yabona ukuthi kunjani, kuvalekile. Uyabo lapha asibhekistishanga ekuqaleni, yabo. Kuyaqaqeka le nto oyithungile kanti la obhekistishe khona kuvalekile, yabo.